Mnumzane uyaphila? Yebo, ngiyaphila. Kodwa nje ngifuna ukuyibulala. Uzibulalelani manje mnumzane? Hayi sengikhathele kuningi manje kwenzakalayo, akukho okungilungelayo. Manje makukuningi mnumzane ubona ukuthi fanele uphungule abantu emhlabeni. Awuphunguli ngani khona? Kade ngizama ukuthi ukuphungula akusaphunguleki. Akukho okulungayo. Akukho okungilungelayo. Manje ubona ukuthi ukuzibulala khona-ke kuzolunga? Yebo. Uzokwazi khona ukuzibulala? Yebo. Wakwazi ubulala nemnumzane? Yebo, ngangazibulala. Wazibulala kanjani? Kahle mana mnumzane, buyisela stick yami. Mnumzane ngathi une-experience yokuzibulala. Hayi, ukuzama. Mnumzane uhamba wedwa? Yebo, ngihamba ngedwa. Uthe wena mnumzane akukho okulungayo. Hayi, akulungi lutho kade. Kodwa uthi ukuzibulala uzokwazi khona ukukwenza. Yebo. Kodwa akukho okulungayo. Yebo, akukho okulungayo. Yini amanga mnumzane? Angithi uthe wena lana akulungi lutho, akuhlangani lutho. Kodwa futhi uthi wena ukuzibulala uzokwazi khona kuzolunga. Yebo. Kanti kukhona okwazi ukwenza mnumzane? Yazi. Wazi ukuzibulala nje kuphela? Yebo. Mnumzane awunaso isizathu sokuzibulala. Yebo. Wena into mayingalungi into ozama ukuyenza uyazibulala. Shuthi uyaduba. Yini umngane mnumzane? Ukhula nini? Lento yenza ayifani yini nengane ethi mayingayitholi into siyakhala isibhuquze phansi. Akusalungi. Manje nawe usuyibhuquza ngokuyibulala ngoba kulungi. Ukhula nini mnumzane? Ngithi ngikhulile. Uyabona nje mnumzane lento ozama ukuyiqala ukuyenza. Uthe wena la ukwazi ukwenza lutho kodwa wena futhi usufuna ukubulala umuntu. Hayi, not umuntu. Umuntu nje wena. Awusiyena umuntu wena. Ukuthi wena phela kusho ukuthi unelungelo lokuzibulala. Kanti usidalile yini wena? Cha. Phela wena uhlangene nawe nokuphila kwakho. Manje wena usuzibulala engathi wena ubuzenze waphila. Yeah. Ubulalelana umsebenzi ongesiwo wakho. Ungakwazi ukwenza into engaka wena into enjena wena. Manje uyibulalelana into umsebenzi omngaka uvela ucekele phansi nje. Ngicela ukuhamba manje. Cha, ukazi ukuhamba mnumzane. Fanele siqede indaba yakho la. Ukuthi wena ulithatha phi igunya lokubhidliza umsebenzi omngaka ongawenzanga. Ngithatha indawo, ngicela ukuhamba manje. Mnumzane mana ngisakhuluma nawe la. Wena uthe ayikho into okwazi ukuyenza kodwa wena njengamanje ufuna ukwenza iproject enkulu yokubulala umuntu. Uyayibona le project ofuna ukuyenza? Wena usazothenga intambo. Yebo. Uthola ilocation. Sezikhona. Usukutholile konke? Yebo, ngithola. Uyabona ukuthi no project manager uya organizer wena. Yebo, hayi. Ngiyabonga. Ukwenza nobani lokho konke? Hayi, bengikwenza ngedwa. Wedwa nje project engaka? Yebo. Uyabona ukuthi kusho ukuthi wena u-self-employed. Kahle kahle wena uyasebenza ngoba ubulala wena. Lento ijwayele ukwenziwa abantu beyokuyenza komunye bethunywa. Wena uyithuma wena ukuzoyibulala kuwe, uyiqashe wena. Uzoyibulala kuwena uyinkabi yakho wena. Yahamba. Hamba ke solokhu sibonana ke. Solokhu sibonana. Sobo.
sesihamba. Mnumzane kusho ukuthi awukazi ukuhamba. Mina ngithi sisolokhu sibonana-ke. Yebo sobonana inyahamba. Ngifuna kwakho mnumzane. Ucishani manje? Wasucishe ugesi manje. Ngcono ucishe wona ugesi kunokuthi uzicishe wena. Ngicela ukuhamba. Kulungile sisobonana-ke. Sobonana. Sizolokhu sibonana Yeah. khona la Yeah. emhlabeni. See you around. Mnumzane kwenze njani kanti? Kulungile hamba mnumzane. Yeah. Hayi shit.